Imini yesabatha benhle babangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 19 inkosi busekuphama kwebandla. Thixo Oh
Amen. Isihloko salenkonzo sithi asithole ukukholwa kwasezulwini. Asithole ukukholwa kwasezulwini. Angazi ukuthi bangaka abantu abakwaziyo ukwahlukanisa phakathi kokukholwa kwasemhlabeni nokukholwa kwasezulwini. Bani ngoNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu ngumdali wezulu nomhlaba munye. Igama lakhe nguJehova. Amen. Ziningi emhlabeni izinkolo, kodwa inkolo kaJehova umdali wezulu nomhlaba yinye, inkolo yokuNazaretha. Amen. Maningi emhlabeni amabandla, kodwa ibandla likaJehova umdali wezulu nomhlaba linye, ibandla lamaNazaretha. Amen. uNkulunkulu alikho igama owalinika ibandla, kodwa umprofeti wathi ibandla lamaNazaretha, kodwa umprofeti wathi ibandla lamaNazaretha okuyilo elagcina seliholwa nguYeshua noShawulu. Ngaphambi kokuthi uthi ulibandla noma usebandleni likamenzi wezulu nomhlaba, kumele wazi ukuthi ibandla lasezulwini lehluke ngani kumabandla abanye oNkulunkulu. Ibandla likaJehova umdali wezulu nomhlaba liqhuba inkolo yalo ngokwezimiso zikaJehova esazithola ngoMose. Kanti amanye amabandla aqhuba inkolo yawo ngokwezimiso zawo azesusela kubasunguli bawo, kodwa ezingafani nezenkolo kaJehova. Ithini inqubo yebandla likaJehova? Kuthi Deuteronomy 10 verse 12 kuya ku-15 uMose wakhuluma lamazwi. Manje ke Israel, uJehova uNkulunkulu wakho ufunani kuwe, ngaphandle kokuba umesabe, uhambe ngezindlela zakhe, umthande, umkhonze uJehova uNkulunkulu wakho ngawo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho. Ugcine imiyalo kaJehova nezimiso zakhe engakuyala ngakho ngalolu suku, ukuba kube kuhle kuwe na. Bheka, izulu nezulu lamazulu lingelikaJehova uNkulunkulu wakho, nomhlaba nakho konke okukuwo. Nokho uJehova wanamathela koyihlo, wabathanda, wakhetha inzalo yabo emva kwabo, yebo, nina, ngaphezu kwabantu bonke njenganamuhla. Amen. Amen. Enkonzweni yasokhozini sithe, ngaphezu kwayo yonke imithetho yemvelo esiyigcinayo, ukukholwa kuJehova ukugcina imithetho yakhe esesigabeni sokuqala somthetho kaJehova. Lapho uMose noYeshua bethi, thanda uJehova ngenhliziyo yakho yonke nangomoya wakho wonke, noma nangomphefumulo wakho wonke. Kungani kuyisigaba sokuqala esibonisa ukuthi ukhonza uJehova? Okokuqala, okulandela umthetho osesigabeni sokuqala, usuka othandweni lwakho, ngalo obonisa ukuthi uyamkhetha uJehova. Akukho umuntu ongakujezisela ukuthi awugcini ngani lo mthetho. Owesibili, lo mthetho awutholakali kwezinye izinkolo, noma kwabanye onkulunkulu, noma emthethweni esingathi ngemvelo.
akho nkolo eyothi gcina isabatha, akho nkolo eyothi ungalibhundi ikhanda lakho, kodwa lokho nokunye phansi kwenkolo kaJehova abaphoqwe umuntu, kodwa ukulalela okushiwo nguJehova usuka othandweni olusezibilini zabo. Ugcina kwazi ukubehlukanisa abakhe. Ukhumbule ukuthi zonke izinkolo zinemithetho noma inqubo elandelwayo uma ukholwa kuzo. EkaJehova ke ile esencwadini engcwele esinikwe nguMose. Uthi-ke uMose, uma uthi ukhonza uJehova, yenza lokhu okulandelayo. Mesabe, umthande, umkhonze uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho. Ugcine imiyalo kaJehova nezimiso zakhe engakuyala ngakho ngalolu suku ukuba kube kuhle kuwe. Le mithetho etholakala kuyinqubo yokukholwa kaJehova kuphela ibizwa ngokuthi imithetho engcwele. Nabayigcinayo babizwa ngokuthi ngabangcwele. Angazi noma liyangizwa yini. KuMateyu 5:17-18 uYeshua ugcizelela umthetho kaMose ephendula abaFarisi uthi-ke uYeshua, ningasho ukuthi ngizochitha umthetho kaMose nezimfundiso zabaprofeti. Angizelanga ukuzochitha, kodwa ngizogcwalisa. Usiyagcwalisa-ke uYeshua umthetho kaMose. Wawugcwalisa kanjani? Uthi uYeshua, kuze kwedlule izulu nomhlaba, akusoze kwadlula gamana linye nesicashana sinye somthetho. Akaze asho uMose ukuthi umthetho kaNkulunkulu umi ngunaphakade, kodwa lokho kwagcwaliswa uYeshua. Amen. Kuverse 19 uYeshua uthi, ngakho-ke oweqa owodwa kule miyalo emincinyane afundise abanye kanjalo uyakuthiwa omncinyane embusweni wezulu, kepha oyigcinayo ayifundise lo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. uMose akaze akhulume ngombuso wezulu, akaze asho ukuthi uma ungawugcina umthetho kaMose ubuye ufundise ukuthi abantu abangawugcina umthetho kaMose angeke ungene ezulwini. Kodwa nguYeshua ofike wagcwalisa umthetho kaMose ngokwenezela kulokho uMose owabe engazange akusho. Lapha sizama ukuba abantu bakithi babone ukuthi uYeshua akagcinanga ngokusho ngomlomo ukuthi uzogcwalisa umthetho kaMose, kodwa wawugcwalisa ngoba wenezela kulokho obekukhulunywe nguMose. Kodwa lokhu esikuveza lapha enkolweni yobuKristu kufihliwe, ngoba le nkolo ngokwabasunguli bawo inenhloso yokuqeda ngenkolo kaMose noma ngenkolo kaJehova. Oqala bayiqeda ngamaCreeds, okuthe uma sebakha iNew Testament base befundisa abantu ukuthi yaqedwa ngabaprofeti bakaJehova. Sebekhomba izinto ezingabhalwe ndawo, sebethi kunesivumelwano esisha esiqeda isivumelwano esidala. Kodwa abantu bakithi abakule nkolo abakuboni lokho, abazi nokuthi kunama-creeds abezizwe ngawo
abaqeda inkolo kaJehova. AmaKristu akakwazi lokho. Bezwa ngathi nje ukuthi kunama-crates akhiwa ngaphambi kweTestament ukuthi kuqedwe ngenkolo kaJehova. Bayaye bethathe kuphela ivangeli labezizwe elinobuqili bese belifunza abantu bakithi. Umsebenzi lo wabafundisi bamaKristu ukuthi noma yini eshiwo abamhlophe beyithathe beyifundisa abantu bakithi. Inhloso yale nkonzo ukuvula amehlo esizwe sakithi ukuthi ivangeli labafundisi babo balihlaziye, ngoba laba befundisi banikwe ivangeli lokuba liqede ngenkolo kaMose okuyiyona inkolo yesizwe sakithi. Benza sengathi lokho abakufundiswayo inkolo, kanti cha, ipolitiki. Basebenzisa inkolo ukusibhubhisa ngokwezepolitiki, kodwa amakholwa akakuboni lokho. Ungasifunda zonke izintshumayelo zikaYeshua. uYeshua ugcizelela ukugcinwa komthetho kaJehova owawuletha kithi ngoMose. uYeshua ushumayela ngokugcinwa kwezimfundiso zabaprofeti. Kodwa uma emasontweni akusakhulunywa ngezimfundiso zikaYeshua. Kuphela kugcizelelwa ukuthi ngokubethelwa kukaYeshua esiphambanweni wachithwa umthetho kaNkulunkulu. Bayazi ukuthi uma beveza izimfundiso zikaYeshua bazobe bavusa umthetho kaMose abawuchitha ngamaChrists. Bakwazi lokho. Yikho nje emasontweni kuvele kubatshazwe uYeshua, kodwa kungakhulunywa ukuthi uYeshua wafundisana. Ngoba bayazi ukuthi konke okufundiswa uYeshua kuyi-Old Testament, kuyivumelwano esidala ngokusho kwabo. Ekubethelweni kaYeshua esiphambanweni babekhona abafundi bakhe oPetro noJohane. Kodwa konke esesikutshelwa emabandleni obuKristu akuvumelani nalokhu okushiwo ngabafundi bakaYeshua ababekhona uYeshua ebethelwa nabaziyo ukuthi yena wathini kubo. Nanka amazwi kaYeshua abathi abafundi bakhe wawasho ekuvukeni kwakhe kwabafile, ewasho kubo. kuMathewu 28 verse 18 to 19 uYeshua ukhuluma lamazwi. Ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngakho hambani nenze izizwe zonke abafundi, nibabhaphathise egameni likaYise nelendodana nelomoya oyingcwele. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. That is key. Ukuthi uYeshua wathi abafundi bakhe abafundise ngalokho obayale ngakho. Kafuphi uYeshua uthi hambani niyoshumayela nenze abezizwe amakholwa. Uma sebephendukile nibabhabhadise, nibafundise lokho enginifundise khona. Kodwa amaKristu akafundisi lokho uYeshua owafundisa khona abalandeli bakhe. Esikhundleni salokho bafundisa ukuthi izimfundiso zikaYeshua azichithwe ngoba zisemthethweni kaMose. Abakusho lokho ngomlomo, kodwa ngezenzo bayakusho. Ngeshwa ngoba isizwe sakithi sithatha noma yini abayifunzwe ngabamhlophe, abakuboni lokho. Akukho ezimfundisweni zikaYeshua nasezimfundisweni zabapostoli emva kwaYeshua
ezithi asaphili ngaphansi komthetho kaMose. NoPaul lo abamakha ukhuluma eziphikisa ngoba vele lo Paul into eyakhiwa yibo engavelanga kuShaul lo owabe kade engumfarisi wasegcina esengumholi wamaNazaretha njengoba kubhaliwe kwizenzo 24 verse 5. Lo Paul abakhuluma ngaye bayamakha hayi ukuthi lo Paul lo owayekhona ngesikhathi emva kokushona kaYeshua. Kwizenzo 28 verse 22 to 23 kuthi kepha thina siyathanda ukuzwa ukuthi wena Paul ucabangani ngokuba siyazi ngaleli hlelo okuyihlelo lamaNazaretha ukuthi liyaphikiswa ezindaweni zonke. Njengoba namhla liphikiswa hayi ukuthi ihlelo lamaNazaretha into eqala manje ukuphikiswa la liphikiswa kusho kubhale kwiNew Testament ukuthi ihlelo lamaNazaretha leli uYeshua noShaul ababe ngabaholi balo la liphikiswa. Kubhale kwiNew Testament uPaul baya kuye uPaul endlini ngobuningi wabacacisa efakaza ngombuso kaNkulunkulu ebanxanxa ngoYeshua ethathela emthethweni kaMose nakubaprofeti. Kubhale kwiTestament ukuthi uPaul lo owayengumholi wamaNazaretha wayefundisa abantu ngomthetho kaMose nabaprofeti. KuNew Testament kodwa amaKristu akakuboni lokho. Emva kokubethelwa kaYeshua abapostoli baya kwabezizwe bayoshumayeza ngombuso kaNkulunkulu. Bebachazela nangoYeshua bethathela emthethweni kaMose nabaprofeti. Manje lenkolo yobuKristu esifundisa abantu ukuthi ifundiswa okusenyuthi okuyiTestament elisha. Kuphi lapho uYeshua esimkhonzayo ethi umthetho kaMose uyisivumelwano esidala? Kuphi? Kuphi lapha abapostoli bethi khona umthetho kaMose isivumelwano esidala asingawulandeli? Ngoba laba abapostoli esifunda ngabo bathi balandela umthetho kaMose nabaprofeti. Kuphi lapho abafundi bakhe ababekhona elingiswa emthini abathi khona umthetho kaMose uyisivumelwano esidala esichithwa isivumelwano esisha? Nazi izimfundiso zikaJohane owasifundisa engasekho uYeshua. uJohane wokuqala kwisahluko sesibili verse 3 nanka amazwi kaJohane. Ngalokho siyazi ukuthi siyamazi yena uma sigcina imiyalo yakhe. Lo othi ngiyamazi kodwa engayigcini imiyalo yakhe ungumqambi manga, akanalo iqiniso. Kodwa ogcina izwi lakhe impela uthando lukaNkulunkulu luphelisiwe kuye. Lo othi uhlala kuye ufanele ahambe njengalokhu ahamba yena uYeshua. Amen. Amen. Simple. So uma uYeshua ethi umthetho kaNkulunkulu umi ngunaphakade, imbani lo sefundisa ukuthi umthetho kaNkulunkulu awumele ngunaphakade? Uma ethi uYeshua uma kuqhamuka umuntu engawugcina umthetho kaMose nabaprofeti ebefundisa abantu ukuthi abangawugcina umthetho kaMose nabaprofeti angeke engene ezulwini. Kodwa lo ofundisa umthetho kaMose ugcina uyena omkhulu ezulwini. Ubani osephikisa uYeshua kulabo abafundi bakhe? Ubuza kusho uJohane umfundi wakhe owayekhona uYeshua ebulawa nowayekhona uYeshua ebuya kwabafileyo, sevuka kwabafileyo ekhuluma le ndaba. Le nkulumo ibhekiswe kumaKristu ahlale ethi anoJesu.
kodwa engahambi ngokwezimfundiso zakhe. Uma uYeshua esaphila engakaze afundise ngokuchithwa komthetho kaNkulunkulu njengowesivumelwano esidala, nabapostoli ababekhona uYeshua ebethelwe esiphambanweni bengakaze bafundise ngomthetho kaMose njengomthetho osesivumelwaneni esidala, pho safundiswa ngubani ukuthi kukhona isivumelwano esisha esichitha isivumelwano esidala? Lo mbuzo abazalwane kumele bawuphendule. Ngiwubuzelani lo mbuzo kumaKristu? Lapha ngimele ibandla lamaNazaretha, kodwa ngimele umbuso wezulu. Amen. Noma amabandla angaba nemithetho ehlukene, kodwa indlela yokukholwa uma ufuna ukungena ezulwini inomthetho wodwa. Uma ethi uJehova ukuze singene ezulwini asigcine isabatha, ukuthi ibandla lakho likufundiseni, akusebenzi lokho. Kodwa ukuze uhlanganyele nabangcwele, gcina isabatha. Kubalekile-ke ukuthi ngeluleke, ngiqondise lapho abantu bethu bakholiwe kanti benza okuphambene nokuhamba kwasezulwini. Ngoba ezulwini kugcinwa umthetho kaMose kuphela, okungumthetho owavela ezulwini kuNkulunkulu. Umthetho kaMose awuqhamukanga kuMose, waqhamuka ezulwini. Ngakho-ke ezulwini ugcina umthetho kaMose, ngoba uMose lo mthetho wawunikezwa uNkulunkulu wavela ezulwini. Lo mbuzo engiwubuzayo ezinsukwini zakho zokugcina, umehluleli uyokubuza wona. Ngakho zama ukuphendula namuhla, ngoba usazohlangana nawo kwelizayo. Kuza isikhathi lapha usazohamba kulawo mahlane uwedwa, bese ufika lapho okomele uziphendulele ngemisebenzi yakho oyenze uselapha emhlabeni. Kuza isikhathi lapho osazoke ubhekiswe emuva, bese uyaboniswa umonakalo owenzile ngokufundisa abantu imfundiso eholela abantu esigodini sosizi. Uzobuzwa ukuthi uzowulungisa kanjani lo monakalo. Uyocela ukuba ubuyele emuva uyowulungisa, kodwa kukhona impendulo oyoyithola ezulwini. Lapha ususesimeni sikaDivasi, kothiwa sikhiphe ingilosi yaya emhlabeni, lezi zindaba zasezulwini ingilosi izishiye kumfundisi umbanza. Benimlalela ekhuluma, kodwa anizange nikwamukele anitshela khona. Yize ayinifundela ukubhalwa emabhayibhelini enu eniwaphethe, kodwa awuzemukelanga izexwayiso zakhe. Ngakho imuva alisasizi lutho. Indawo yakho ile esesigodini sosizi. Kuzoshiwo lokho. Bathanda abantu abathandi, kodwa lokho kuyoshiwo. Ngeke uNkulunkulu elethe ingilosi ukuthi izofundiswa ngomthetho kaNkulunkulu, abantu ngibafundise imini nobusuku, bese becabanga ukuthi bayokufa bengene ezulwini. No, ngeke kwenzeke lokho. Njengoba le ngilosi ayiveli khona ezulwini, ngobe uma ngimi lapha angikhulumi yona indaba kaNkulunkulu. Mhlawumbe umahlulele angakusho lokho, kodwa njengoba ingilosi iyaye isitshele, uyovele ethi kulungile, buyela emhlabeni uyofundisa abalandeli bakho ngalokhu okwakufanele ubafundise khona ngokugcina komthetho kaJehova. Uyogcina ubuyela emhlabeni, kodwa uvukele ethuneni, kobe sekuphelileke ngawe. Ngoba uma sekuthiwa buyela emhlabeni usuvukela ethuneni,
noma ungakhala akho ngilosi yoqhamuka, akho umuntu wakini yoqhamuka, uyohlala emnyameni waphakade. Izimpethu zodla amehlo akho uzwa, ngeke uzukwazi ngisho ukuzenwaya. Isidumbu sakho siyobola umphefumulo waso ubuwe. Ukhona isikhathi esinjalo, ibingeke isikhohlise ingilosi uma into enjalo ingenzeki. Yikho yazi yathi njena asinikele sicele uNkulunkulu ukuthi masifa singayithuneni, because that is what is going to happen. Abantu bayathanda abathandi, noma bengathi maKristu bangamaKristu bethi Jesu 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 kuze kushona ilanga, kodwa khona isikhathi lapha umuntu ngamunye ozophendula ukuthi lento oyifundisayo uyithathe kuyiphi indawo encwadini kaNkulunkulu. Kunabafundisi abayebethi bangabaprofeti. Lokho kusho ukuthi abakushumayelayo bakuthunywe uNkulunkulu. Kodwa nanku umbuzo labo abaprofeti okumele bawuphendule. Umuntu usuke engumprofeti wamuphi uNkulunkulu uma eshumayeza abantu ephuca ikhanda? Usuke ehlangane nami uNkulunkulu ngoba ezulwini aliphuca ikhanda. Lo mprofeti usuke ethunywe umuphi uNkulunkulu uma engazi lutho ngeSabatha? Ngoba iSabatha laqala ukugcina uNkulunkulu kusesezulwini. Manje uma qhamuka umuntu ethi umprofeti engazi lutho ngeSabatha, engabafundisi lutho abantu ngeSabatha, usuke umprofeti wamuphi uNkulunkulu? Ezulwini kugcinisa abantu abantwana basekhaya. Amen. Ezulwini abantu bakhona bagundi. Amen. Ngiyabakhalela labo bafundisi abakhohlisa abantu bethi abaye enkonzweni ngesonto, besusa abantu emthethweni kaNkulunkulu, bebasa ebulahlweni. Ngiyabakhalela labo bafundisi bami, kukhona isikhathi lapho enizoqonda khona ukuthi uJehova uNkulunkulu ononya kanjani uma uhlubula abantu kuye, ufundisa izimfundiso ezingamanga nezoqili. Ngiyaphinda futhi ngithi angimele amaNazaretha, ngakhishwa kumaNazaretha ngoba njengamaKristu amaNazaretha ayakwazi ukuhlubuka kuJehova ngenkani, bazakhele ababo uNkulunkulu. Nanka amazwi kaShembe umprofeti kaJehova owakhuluma eshumayeza amaNazaretha ukuthi umuntu umlahla kanjani uNkulunkulu bese ezakhela abakho uNkulunkulu, ahlubuke uNkulunkulu ngenkani. Uthi-ke uShembe, batabami, uSathane usebenza ngomuntu ukona nokuchitha ubungcwele ukuze achithe umbuso kaNkulunkulu uma wehliselwe kubantu. Njengoba uJehova namuhla engithumile, kusho uShembe, njengoba uJehova namuhla engithumile phakathi kwenu ukuba nginilethele umbuso wakhe oyifa lokuphila kwaphakade, kanjalo noSathane ufinyelela kubantu ngezithunywa zakhe ukuba zilethe imvubhiso yaphakade kubantu. Batabami, omubi usebenza ngezangoma nabo bonke abavuma ukuba izimbongolo zemimoya engcolileyo, ngokuba umthombo wayo nguSathane. Yikho lokhu izolo ngithekini yamukelani umoya oyingcwele kuphela, ngoba ungokaNkulunkulu.
Ningemukeli noma munye umoya ofuna ukuphambene nalencwadi kaNkulunkulu. Niyezwa ukuthi nje. Ningawufuni umoya ofuna okuphambene nalokhu okubhalwe eBhayibhelini. Xwayani izangoma. Ngokuba ziyilathi nesihlalo sikaSathane phakathi kwabantu. Asinako ukushintsha lokho ngoba kwashushema. Ningasingenisi isangoma ngamasango emizi yenu. Nalapha ekuphakameni nakuyo yonke imizi kaNkulunkulu nize ningasingenisi. Ningaganiselani nezangoma bantu bami. Ningemukeli lutho esandleni saso. Nanxa sicela utho kuwe uphoqeka ukuba usinike, ungasinike esandleni saso. Kepha ukubeke phansi sizithathele sona. Ukuba ungathinti inyama yaso ehlezi imimoya madimoni engcolileyo. Ngiyajabula ukuthi kunamanazareti amaningi lapha afike izangoma. Kukhona nje esafika nje isikhathi aside. Kuyisengompela. Sathi hayi ngiyayitshinga yonke lento. Sayitshinga. Amen. Saphenduka saba iNazaretha. Amen. Kulezi anyanga ezedlule saqhamuka sesithenga ivene. Amen. Yonke into yaso siyilungile. Sasiyuthisha kodwa sesiyisangoma. Kodwa manje sekuthisha ophelele. Amen. Ozizwa ukuthi umuntu. Amen. Ngoba waye kubungoma. Labo ke abanamathele ngomeni angindaba yami lawo. Kodwa ngibatshelile. Ngiyodwa ngelinye ilanga bayobuzwa lento engiyikhuluma ngiyayazi ukuthi uzobhekana nayo. Noma ungangithuka noma ungathini kodwa ngolunye usuku uyomfuna uNkulunkulu. Noma ungavikela izangoma noma ungathini sikhuluma into ebikhulunywa uShembe. uShembe ithunywa uNkulunkulu. Amen. NaseBhayibhelini ikhona. Noma imuphi umuntu okhuluma nabafileyo ngokwakhe ningahlanganisi naye ngandlela zonke. Ngokuba lowo uyihlalo semimoya yobumnyama eyaliwe ezulwini. Yabuya ngaye lowo ukuba yonakalise umhlaba ukuze kwande umbuso wobumnyama emhlabeni. Ngokuba isebenzela ukuthobisa uJehova. Ungavuma kuleli bandla ukudana uqhamuka namaphupho ukuthi obaba mkhulu watheni nani. Sekuqala ungoma lokho. Ungakuvuma. Amen. Manje uphupha abantu abadala noma yini thatha umnikelo uyobacela uNkulunkulu. Amen. Ngoba mawungakwenzi lokho uzoyithola usuyisangoma nawe khona la. Batabami uma nike nangenisa isangoma nabanemimoya engcolileyo kulobu buNazaretha nibokwazi ukuthi kusukela ngalelo langa lobu buNazaretha sebufile abusekho ngokuba isitha sokuqala sikaNkulunkulu isangoma. Manje nake laba basonta nezangoma basho kanjani ukuthi khona uNkulunkulu kubo? uNkulunkulu okhona ngowabo abazakhele yena. Kodwa hayi uJehova, hayi uShembe lo sezulwini. Ngoba kusho yena uShembe wathi mani ke nafaka isangoma phakathi kwenu anokwazi ukuthi ngalolo suku nimxoshile uNkulunkulu. Ngokuba kuye ukuthi nxa uJehova eshaya umthetho ngomlomo womprofeti bese noSathane ashaye umthetho ophambene nokaJehova ngomlomo wezangoma neyabo bonke abakhothama emimoyeni enqatshiwe nguJehova. Hayi kodwa wayekhuluma baba mkhulu. Wayekhuluma baba mkhulu. Ngenkathi uNkulunkulu ethi ungaligcini isabatha isangoma uzofike sithi
ethi uNkulunkulu ugcina isabatha isangoma sofike sithi hayi gaya utshwala ngesabatha. Ngenkathi uNkulunkulu ethi ungakuphuza utshwala isangoma sizothi hayi kuphuza utshwala kwakuphuzwa ngoyihlo omkhulu. Ilento ubaba omkhulu ukhuluma ngayo la. Bathi abami ayikho ingozi enkulu engase inehlele ukwedlula ingozi yokuba nivumele isangoma singene phakathi kwenu. Uma nike nasingenisa abantu abami niyobe nibubulela ubuNazaretha, niyobe nimxoshile uNkulunkulu phakathi kwenu. Angazi ukuthi amaNazaretha angabantu yikho ngithi bahlubuka uNkulunkulu ngenkani. Ngoba lento ubaba omkhulu uyicacisile ukuthi uma uke wayihlanganisa nesangoma uNkulunkulu uyaphuma. Ngoba uNkulunkulu uyisitha sesangoma. Manje kodwa uma uthola emanazaretheni kunabafundisi abayizangoma, kunabafundisi abangogobela, kunamanazaretha ayephehlweni eyokhishwa ngomgidi, ungathini leyo? Uma isangoma sike sangena phakathi kwenu ngenkani, nibothatha amagugu kaNkulunkulu niphume nawo, nisishiye sodwa. Ngokuba uma nihlale naso uJehova ehambela phakathi kwenu, impela niyakwehlelwa ngobubi. Ngokuba uJehova uyakuloba ukuba nimhlubukile ngalolu suku, nangenisa isitha sakhe phakathi kwendlu yakhe eyingcwele, nadla naso naphuza naso. Khona umoya wobungoma uyakunehlela nonke nabantwana benu. Noma nithandazelwa ukuba usuke lo moya kini nabantwana benu, khona anikusinda. Ngokuba niyobe senimxoshile uJehova osindisayo. Namukela umoya wesangoma ukuba ubuse endlini kaJehova. Yazi ibhlungu kabi lento esikhulunywa kwaNkulunkulu ngoba nginabantu abaningi kabi bengihlala nabo ngisesebuhleni abafa bebulawa ubungoma. Bathwasa ababayo yonke into bagcina befile. Hayi ukuthi lento ayenzeki. Ibiyenzeka ngisekhona ebuhleni ngiyibonile namanje isenzeka. Ngoba uma ngabe umuntu sengena umoya wobungoma uNkulunkulu uyabaleka kuyo. Uthi ke uShembe akasakwa lo osindisayo ngeke sasondela kuwe ngoba usuyemukela umoya wobungoma. Ngalolo suku uyakuphela umthetho kaJehova phakathi kwenu. Kubuse umthetho kaSathane ofike nesangoma enisingenise endlini kaJehova ukuba nixoxe uJehova ngaso. Ngokuba uJehova akahlali lapho kubusa khona isangoma. You can ubaba omkhulu ekhuluma, just look at what is happening ebuhleni. Ukhona umthetho kaJehova khona ebuhleni? Awukho. Ngaphandle nje kwezangoma awusekho umthetho kaJehova. Yonke into engcolile ilapha ebuhleni. Ngani ngoba kwavunyelwa izangoma. Ngisho umholi wakhona uyimukela iminikelo yezangoma. Khona ngalolo suku abantwana benu bayongenwa imimoya engcolileyo ewukufa. Kuthi labo abayenqabayo ibehlisele okubi, abanye ibabulale, ngokuba niyobe senimxoshile uJehova phakathi kwenu. Lento engiyikhulumayo hayi ukuthi ya ubaba omkhulu ukhuluma into engenzeka, iyenzeka manje. Uhlale uzwa abantu bethi hayi ukuba isangoma uyikhetheli umoya uyakufikela. Yes uyakufikela ma uwamukelile. Ukonakala kwezinto lapha ekuphakameni niyokubona ngokuncipha kwamandla okukhipha imimoya yamadimoni niyobungoma kubantu. Niyokwazi ke ngalolu suku ukuthi seniphumile endleleni kaNkulunkulu. Khona kuyaqala kuvela abaziphuphisa amaphupho besho kuba avela enkosini yenu
thengileyo kepha ningawemukeli uma ephambana nalomthetho kaJehova. Amen. Ayikho into kulamanazaretha enkulu njengokuthi hayi ngiphuphe umholi wami, ukuthi hayi kusho ukuthi uNkulunkulu ngempela ngoba ngimphuphi. Lenkolo akusona inkolo yamaphupho. Lenkolo inkolo yomthetho kaNkulunkulu. Amen. Hayi yamaphupho. Ekuqaleni ngithe angimele ibandla lamanazaretha, kodwa ngimele umbuso wezulu, ngoba ingilosi yafike yathi ithunywe ukuba ingitshele ngifundise abantu ngomthetho kaNkulunkulu, okuyiwona okothi noma ngubani ogcinayo angene embusweni wezulu. Mhlamba amakholwa obuKristu angcono, ngoba abanye babo benza izono bengazi. Kodwa ibandla lamanazaretha seliyisodoma neGomora. Hayi ukuthi amanazaretha adidekile, kodwa amanazaretha amhlubukile uNkulunkulu. AmaKristu ezinye izinto abazenza bengazi, kodwa amanazaretha ahlubukile ngoba ayayazi lento ukuthi ayikho emthethweni kaNkulunkulu. Yonke lento ebalwe ngubabamkhulu ukuthi iyokwenzeka uma sivumela izangoma zingena phakathi kwethu, isiyenzeka ngokugcwele kuleli ibandla lamanazaretha. Kulobu umnazaretha sekubusa izangoma nonqingili, ayisakhulunywa indaba yokugcina umthetho kaNkulunkulu. Uthi uShembe ngalolu suku uyakuphela umthetho kaJehova phakathi kwenu, kubuse umthetho kaSathane ofike nesangoma enisingenise endlini kaJehova ukuba nixoshe uJehova ngaso, ngoba uJehova akahlali lapha kubusa khona isangoma. Kwelinye lamabandla amanazaretha awusekho umthetho kaNkulunkulu. Yonke imikhuba ehlekisa ngoJehova isitholakala emzini kaNkulunkulu. Angeke ngikwazi ukubala izinto eseziyinhlekisa ngaleli bandla ezenzeka emzini kaNkulunkulu, kodwa esesizibona ngabantu bonke, ngisho abangakaze bakholwe, zintathu. Ukubusa kwezangoma ebandleni lamanazaretha, sekubusa izangoma. Kunabafundisi abavangeli nabashumayeli nabakhokheli abayizangoma ngokusobala, abanye bangogobela. Uma iNazaretha kade liye ephehlweni liyothwasa, kuphuma ithempeli liyomkhipha ngomgidi. Kuyenzeka lokho. Iminikelo yabantu ihlanganiswa nezangoma kuyonikelwa umholi webandla. Konke lokho okuphambene nomthetho wobuNazaretha, njengoba esho uShembe ukuthi uma isangoma singena ngenkani sithathe izitsha zikaJehova siphume nazo. Kulo leli bandla lamanazaretha ongqingile bazicanasela nje. Singema ngale mangelinye ilanga kuleli bandla sibe nomholi ongqingile, ngoba phakathi kwamanazaretha ungqingile into engasho lutho. So ngasekwenzeka ukuthi nomholi omunye gcine umholi ongqingile, ngoba laba abaholi vele bazela abantwana abangongqingile. Lo mholi sekuyena omkhulu kunabo bonke abaholi baleli bandla abangaphambili. Usebizwa ngoNkulunkulu, ngoJehova. Naye akuthakasele lokho. Naye futhi azibize ngoNkulunkulu. Nginzalo kuNazaretha sasinobaba mkhulu, sinenkosi ilanga, sinenkosi inyanga ezulu kanye noThini. Akukaze laba abaholi babizwe ngoNkulunkulu. Nalabo bantu ababeke bakwenze lokho kwakuba ngabaholi uqobo ababaqondisayo bebakhuza.
ukuthi bengasho ukuthi bangonkulunkulu. Ngisho sithandaza ngangizwa abazali bethu bethi uNkulunkulu kaShembe noma bethi Shembe, kodwa asikaze sithi baba mkhulu noma mqali wendlela noma sithi ilanga lamalanga noma sithi inyanga yezulu masithandaza, asikazuko. Bese nje Shembe ngoba uShembe umoya ongcwele. Kodwa namhla amaNazaretha ngisho ethandaza abiza lo mholi, akaboni ukuthi lesi senzo sabo sifaka leli bandla kwenkulu inhlekisa emhlabeni, njengoba sekwenzeka nje emhlabeni oku-TV obizwa kuthiwa umkhokha. Njengoba umprofeti washo, iningi lamaNazaretha sekuyizangoma, lo moya usuphethe ngisho abantwana. Akakho ongakaze azame ukukhipha lo moya obungoma osubusa esontweni, ngoba awusathandazeleki noba phethe, abanye uyabagulisa bagcine ngokufa. Baningi engibaziyo abagula bagcina ngokufa bebulawa umoya obungoma. Kodwa uShembe wasixwayisa ukuthi lokhu kokwenzeka uma sivumela izangoma zibe sendaweni engcwele. Ngalesenzo esenzeka kuleli bandla, bonke ubuholi bamaNazaretha kusazobhekana nolaka lukaJehova, begcine ngokungawuboni lo muzi ongcwele uShembe osimemela kuwo. Uyeza, uyeza, weza umhlaba, uyokuma amakuma anelima ayo lelezi amakuma anelima Bayakijima
umhlaba wazama uyogijima kuHezekile 3 verse 16 to 19 kuthi izwi kaJehova lafika kimi lathi ndodana yomuntu ngikwenze umlindi kuyo indlu kaIsrayeli ngalokho yizwa izwi emlonyeni wami ungixwayisele bona lapho ngithi komubi uyokufana ukufa bese ungamxwayisi ungakhulumi kumxwayisa omubi ngendlela yakhe ukuba umsindise yena lo omubi uyokufela ezoneni zakhe kepha igazi lakhe ngolibiza esandleni sakho kepha uma wena umxwayisa omubi angaze abuya ebubeni bakhe nasendleleni yakhe embi uyakufela ezoneni zakhe kepha wena wephulile umphefumulo wakho amen ngiyethemba niyayizwa lento Amen. njengoba ngisho ngithi ngithunyiwe ukuthi ngixwayise kodwa kukuwena ukuthi lokho engixwayisa kukho uyakuthatha noma ukuthatha kodwa uma ngingaxwayisi uyolahlwa kodwa igazi lakho lobuzwa kimi ngakho ke nami ngivikela ngokwami namhla amazwi ngezwi lengilosi uJehova uwabhekisele kithi sithunywe ukuba sibuyisele bonke abantu enqubeni yokukholwa uJehova owayehlisela kokhokho bethu entabeni yaseSinayi labo esebemhlubukile uNkulunkulu bazakhela onkulunkulu babo sithunywe ukuba sibabuyise endleleni ngoba uma singakwenzi lokho igazi lesono sabo lisezandleni zethu leli ivangeli silibhekise kumaKristu kuma-Muslims kumaNazaretha nakubo bonke abakholwa kuNkulunkulu oyedwa uJehova noma ngubani ofuna ukuya ezulwini ukuze ahlanganyele nabangcwele akenze uJehova yedwa abe uNkulunkulu wakhe bantwana bokukhonza uJehova ayikho indlela enqamlelayo yokungena ezulwini ngaphandle kokuthi sihambe ngomkhondo wezwi lakhe siselapha emhlabeni emva kwaYeshua abezizwe bayiqeda inkolo kaJehova kodwa ngoba uJehova wasithanda kwasemandulo wabuyisa uShembe umprofeti wethu ongumoya ongcwele ukuba azothatha indawo yabaprofeti basendulo kuhlanganisa noYeshua ngakho ukuze silibone elizayo asifele ezimfundisweni zakhe ngombuso wezulu yena ahlale elubhaqa lokukhanyisa indlela yethu yokuya kwelizayo ngofa
ngingenani mina ake ngofa ngofela esandleni sakho owathunywa lokhala songena enkokozweni yabakhethiwe songena Inkosi busisini ngizwile.